Lesi sikole sabafundi abanokukhubazeka savulwa ngonyaka 2019 kule ndawo ngenhloso yokufundisa nangamakhono izingane ezinokukhubazeka. Emcimbini okwethweswa kwabafundi iziqu zamakhono, uthishanhloko wesikole uMzamo uthe kuyabajabulisa ukukhiqiza abafundi abanamakhono ngalendlela. Ngokusuku olukhulu ke lolu lapha abantwana khona beveza khona amakhono abawenzayo esikoleni, bephinda futhi laba sebephuma sithi ba-exita nabo sebe-graduate bakumcimbi ukuthi ba-graduate. Kuthi laba benza ama-sports nama-activities like ama-cultural activities nabo besibahlonipha ngegalelo labo elikhulu ababenalo abantwana. UDlamini uthi bayabalekelela labafundi ukuthola izikhungo zemfundo ephakeme abazofunda kuzo. Siyabalekelela ukuthi bathole izikhungo zemfundo abangase bafunde kusona. Sibonga ukubambisana-ke ne-management yesikole ne-governing body yesikole ngoba impumelelo akusiyona yomuntu oyedwa, kodwa impumelelo kuba ukuthi abantu bayahlangana babumbane njengenyanda ukuze kube khona impumelelo. Lena ngeminye imisebenzi yabafundi Mzamo Special School. Uthishanhloko walesi sikole Dlamini usanda kuqonyeliswa njengothisha ovelele emcimbini wezindondo zothisha obubanjelwe eGauteng ezinsukwini ezedlule.